Inkosi ihlabelelo zamaNazaretha namhlanje ibaluleke ngendlela esimanga ngoba ingeyokugcina ngephimbo lami njengoba sazi ukuthi isuka kude kakhulu ihambeke izifike la kanti ke mesuku unyaka usiyophela mesibheka ikhalenda yeke hamba kube nenguquko ebakhona njengonyusa volume phinde futhi kube khona inguquko ezifana no siyajika lento mina ngiyagcina ukuzwakala namhlanje kuzobe khona uza kwethu ngesonto elizayo mina sengoze ngibuye ngale ngoJanuary noma ngithi ngonyaka ozayo siqhubeka nayo ingosi ihlabelelo zamaNazaretha khona njengoba kujwayelekile ke uDr Mahaye uyena kufanele bekhona namhlanje uyena futhi esimamukelayo esokhuluma naye ke sizi ukuthi usiphatheleni namhlanje kodwa dokotela sikubingelela sikwamukela nje ngiza ngimangala ngoba ngibheke emva la sisuka khona suka kude kakhulu sisuka kude amacingwane suka kude kakhulu amacingwane kodwa ke siselapho ngoba uShembe washo wathi waxwayisa ngokuhlala kujantshwe isitimela manje ngithi kumtaka bonge mfoka mkhathini umbuso wakhoza weHeritage and Assembly Institute owaseke isoyi kule ndima esesihla kule saze safika lapha ngakho ke siphakamisa izandla hawe iqiniso dokotela ufika wakha nje isithabathaba sibengaka isuka lapha kumbuso khoza indoda amadoda isanda kubamba indondo lapha kumaSatma ngayo le ensemble heritage le ngajabula kakhulu mangiyibona lensizwa ngezokuthi cosololo ngaphakathi azoke dokotela usufikile sengifikile amacingwane umuntu uthi ke ngokuhola umoya ongcwele kaShembe kaqale engelosini yesabatha uzilili ngoba sinayo ingilosi lapha sinengilosi yesabatha kuphela uzilili sibonge ngalensipho yakhe sesigeziwe macingwane sesiphelele asadingi lutho lokhu ngakuthola kusihlabelelo 212 uverse 7 ikakhulu ngoba namuhla usuku lesikhumbuzo seNkosi iLanga lamalanga iwuka likaMahilela uma ngiphuma lapha nje macingwane sengilibhekisa khona ezwilini ngiyobona izulu ngiyodimusa uNkulunkulu uJehova kodwa ngiyafisa ngoba mawuthi uyaNkulunkulu uyodumisa uNkulunkulu ikuyadida kakhulu le ndaba angazi kanjani ngoba ngesonto edlule siyayikhuluma futhi no Dr Xhakaza kuvela indaba ethi uShembe akayena uNkulunkulu kanti namhlanje siyazi ngoba phela sizogoqa imibuzo yayilokhu ibuzwa abantu khona nomuntu obuze umbuzo hamba lapho othi uShembe yena uyamazi ukuthi uShembe ukhona mkhulu uthi ungaza amfanise nano Jesu kodwa uyakuphika ukuthi uNkulunkulu ake simuze owala nje emlazi lo muntu mina PK nguthokozana wakhumalo emlazi lokho kwathi inhlonje vele ngiyakholela ukuthini uShembe inkosi yamaNazaretha nanokuthi uShembe umuntu osingathi simlinganisa ukuthi umprofeti omkhulu njengayo uJesu kodwa la ngingacacisele khona ilabantu abasuke sebethi uShembe uNkulunkulu noma uJehova kuza kanjani ukuthi uShembe abe uNkulunkulu noma uJehova ngoba naye wazalwa umuntu odalwe uNkulunkulu cathi uNkulunkulu umuntu oyedwa nje ukwazi kwami then uShembe bese ezoba inkosi kuyena umuntu owazalwa ngomoya engcwele uShembe unomngcwele nje uyena umuntu ekufanele sikholele kuyena nokuthi uyinkosi kodwa naye uthandaza uNkulunkulu esimthandazayo asikwazi ukuthi uShembe uNkulunkulu wethu kodwa sithi uShembe uyinkosi yethu ngifuna ukucaciseleka lapho ukuthi ngabe ngidukile noma ngabe kuyikona yini ngiyamuzwa amacingwane manje ngifikelwa usizi ngoba kusho ukuthi kufanele sibuyele lapho esasiqale khona ngoba usho ukuthi kushoda iso lesithathu lele ngakhuluma ngalo ukuthi ama-Afrika afuna kabe nalo ura ngiyafisa ke PK ukudlula kulezi izihlonono ezenza umuntu angabuthi iquthu ubuthongo abalaleli balolu hlelo bekhuluma into ethi siyaziphikisa thina futhi ngobuNkulunkulu bukaShembe chabo mina ngeke ngiziphikise ngoba ngikwazi ngami nomndeni wami ukuthi uShembe uNkulunkulu ngoba umoya ongcwele ngokweTrinity uwona esiubiza ngoShembe sasicele ngangicele kwemina esiqinise sesibili njengoba kwesikhumbuzo sesiqu sesibili iLanga lamalanga ngibe nemibhalo eminingi engiyifundile ngichaza lapha ebisho lokho kwasaka ngifuna ukuphindela emuva kodwa mina ngeke ngisho ukuthi uShembe inceke yenkosi ngoba ngiyalwazi ulimi lwasezulwini ukuthi uludidi izazi nezifundisa nabazi
nezazi imthethwa did also science njalo njalo. Kodwa ke kuze ngikusekele lokhu ke siyofunda incwadi namhlanje kaLuka 10 uverse 21 ka 27. Uma sifunda ke ithi ke ngaso leso sikhathi wathokoza ngomoya ongcwele wathi ngiyakubonga Baba Nkosi yezulu nomhlaba ngoba ukufihlile lokhu kwabahlakaniphileyo nabanokuqonda wakwembulela izingane. Yebo Baba ngoba kwaba kuhle phambi kwakho kuba kube njalo. Uthi uverse 22 amazwi kaKristu lo ekhuleka uthi konke ngikunikwe ngubaba. Akakho wazi ukuthi indodana ingubani. Kuphela uyise nothi uyise ungubani kuphela indodana lowo indodana ethanda ukumambulela. Angimsolo umuntu mayingambulelwa iliwe ukuthi uShembe uNkulunkulu ngoba umoya ongcwele ngoba iBhayibheli liyakusho ukuthi ke kufihliwe ezihlakaniphini kwembulela izingane nabanye uNkulunkulu athanda ubambulela. Uthi 23 waphendukela kubafundi bebodwa wathi abusisiwe amehlo abone nikubonayo. Nami ngithi abusisiwe amehlo abona uShembe ngoba sengiyakhona sengiyoguqa khona nje namhlanje. Ngokuba ngithi kini baningi abaprofeti namakhosi ababethanda ukubona enikubonayo abakubonanga ukuze nokuzwayo abakuzwanga umfana ngesomsamaria onesihawu. Uthi 25 bheka kwase kusukuma isazimthetho esithile samlinga sathi izindaba kaKristu ijula nganani kuyafana nekaShembe. Yep. Kwasukuma isazimthetho nje Isazimthetho. Umuntu nje ocabanga ukuthi wazomthetho wasukuma wathi mfundisi buka uyamdelela uKristu umbiza ngumfundisi uyamehlisa namandla khona abasathi uShembe inceko basathi uShembe isikhonsent hlophe bathi ngizochaza amacongwane namhlanje base kufika isikhathi uthi nje mfundisi ngizakwenzana ukuba ngidle ifa lokuphila okuphakade na wathi kuso kulotshiwe emthethweni ufunda kanjani. Mhlambe namhlanje ke sizoyembula nje into ethi ke ngokwenza isibonelo sokuthi amanye alamagama ayevela ngenxa yabantu phaqa macengwane ngenxa yabantu phaqa ayevela amagama abantu ababeshaya izazi nakuShembe bezama ukwetha uShembe wenyama ababembona ngalokhu behluleka bancama ukwetha uShembe umoya ongcwele engithi ke mina uNkulunkulu ngoba ngiqala uhlele sasithi uShembe ngubani. Bazama ukumetha uShembe amanye amagama ayiqondene nenyama nje ngoba uShembe yedwa uhlukahlukene. Abanye bathi inceke kweNkosi abanye bathi isikhonzi senhlupheko. Ngeke ngichazele uhlelo ukuthi uShembe ubias kuma proletariat kuyimfibinga kuyimfabanga kubantu abahluphekayo. Inkolo kwaShembe ihlezi kakhulu kubantu abahluphekile nabahlupha abafuna ulwazi hayi kumama nje ezithi uma ziyikhululekele ebese zibona ukuthi ngokuhlanipha mhlawumbe engaba nakho sezingahlazi indaba kaShembe. Hayi ikho lapho baba ijulile. Abanye babethu ugagane abanye bathi uguqa abadele abanye bathi umsindisi abanye babembesa ngumprofeti. Madoda akazathi uShembe umprofeti yena ngakho mongavuka umuntu emshanda athi uShembe wayeyumprofeti amfanze nabanye abaprofeti hawu sihle kusolo thina abanye bathi umqalo wendlela. Madoda akasho ukuthi yena mthanini ngumqalo wendlela. Abanye bathi indodana kaMayekisa ababuka bona bembiza ngokwenyama njoba sithi uJesu indodana kaDavid. Abanye bathi uphungelihle maningi amagama akhe avezwa iuniverse uqobolayo ewakhipha ukuze kuvele ubuNkulunkulu bakhe. Wonke lamagama asho ubuNkulunkulu bakhe. Ungasingili out elilodwa uthi uShembe akayena uNkulunkulu kuyileli gama ngoba kusho ukuthi awuqondi ukuthi wona legama lalivele kanjani. Ngelela ngochaza amagama ayivele kanjani mangiphatha iuniverse ngiqonda ukuthini macengwana ngoba ngasho ngathi kwesikhathi sike sihambe phezulu acabanga umuntu siqedile kanti sazojula. Ngake ngezwe nje omunye ezama ukuchaza ngoba kuthiwa sinzalo kaAdam noEva. Macengwana ngakutshela isimanga namhlanje ukuthi uAdam akakhandwanga eEden. Akakhandwanga futhi inhlabathi yaseEden. uAdam wabekwe eEden. Wafike seyifinal product mase ngibeka njalo eseqediwe esenziwa phela. uNkulunkulu wathumela izingilozi zakhe ziholwe ingilozi uGabriel
zahamba kuwo wonke umhlaba sithatha inhlabathi ehlukahlukene uAdam ukhandwe inhlabathi ehlukahlukene ingakho sehlukahlukene ngokwembala sehlukahlene ngokucabanga nangokwenza sehlukahlene nangamasiko nangokwezizwe nango ezinhlobonhlobo umhlaba wonke ingakho ngelanga ngakhuluma ngesizwe ukuthi iSouth Africa isizalo sayo yonke intakasenti isizalo sayo yonke izizwe ingoba ukhandwa kaAdam wakhandwa ngendlela ehlukile bahlazana ngithola ithuba ngoyixoxa indaba ukhandwa kaAdam ukuze sisuke kulento manje sizama ukuyichaza kubantu mhlawumbe siyiphambanele zama ukuthi konje mina ngisiphi isizwe thina sibona laba hayi kodwa ke ngiyeke namhlanje kodwa manje into engithusa uselapho ivangeli likaShembe lithi zonke izizwe uma lithi zonke izizwe ngoba uAdam ungathini umuntu kahle ophethe umhlaba wonke ngoba uthi wena kwayiwa kuwo wonke amakhono omhlaba ukuze kwakhiwe uAdam ngisho ngaya ekwisizalweni sikaKristu uqobo ngakuKristu kwenza kokufanayo lokho kudida abantu namhlanje abanye bathi indodana kaDavid abanye bathi indodana kaJoseph abanye bathi imvana kaThixo abanye bathi uRabi abanye bathi inkosi yabaJuda abanye bathi iwundlu kodwa uma uyofunda incwadi ebhalwe uCharlotte Allen ethi The Human Christ esihloko sayo enesihlokwane esithi The Search for Historical Jesus ufunda page 9 kuya ku page 71 uzoyithola ukuthi kuchaza uJesu njengomuntu ongathi amangafice eBhayibhelini chaza uJesu umuntu bese uJesu wayemuntu akayena uJesu uNkulunkulu ngoba ushuthi neTrinity wena uyiqonde kahle awuyazi nemvelaphi yayo mhlawumbe ukholelwa nakuyona iTrinity uTrinity obuthathu kaNkulunkulu uma ufunda imibhalo eminingi nesihlabelelo zikaShembe kulapho uShembe womoya ethatha izimo ezehlukahlukene mhlambe abe umuntu wesibili noma umuntu wesithathu lokho omunye umuntu kuyamdida kumdida umuntu aphele ngoba yena usuke elindele ukuthi uShembe amayifunda afuna ukuchaza ngalokho akufunda ngoShembe awenze sibonele isihlabelelo 2:1:1 uShembe lapha ethandaza but esesimeni sokumele ibandla ayena usho sesigabeni sesithathu manje ethi bese thweswe thina inkosi ijoko lemphefumulo yethu savuma salethwala thina singephinde silithule lingukuphila kwemphefumulo yethu liyindlela yemphefumulo yethu noma siphila noma sifa singephinde silethule ngikhuluma nje lapha ngithi noma ngingafa noma ngiphila ngizowakhuluma lamaqiniso ngoba ijoko engilithwalile uShembe lapha akasho yena akayibizi yena ngenko akasho yena Shembe third person ukhuluma manje ngebandla yabona uma kuthi uShembe wayesenhlangakazi isikhonzi senhlupheko silindelizwi eliqhamuka kuNkulunkulu uShembe wenyama owayilindelizwi uShembe womoya okafuneka afike nalezwi lelo okuyiTrinity uNkulunkulu uShembe oyafuneka afike kuShembe wenyama uShembe welindile wenyama omela afike uShembe womoya manje uzosho kanjani uShembe akayena uNkulunkulu wayengamlinda kanjani uNkulunkulu kusho ukuthi iyakudida lento mina ngeke ngiphiza phandle abantu abaqoba inzondo ngoShembe nalolu hlelo njengoba kwakunjalo nasekufikeni kwakhe kulelizwe lokhu angikuqageli nginzayo laleli bandla eyatholakala khona futhi ngisaguqa khona namhla futhi angizinyezi ngalokho uShembe ngiyombona ngale kwethuna omoya wakwaShembe hayi esinye isibongo sasemhlabeni ngeke BK ngisho ngabe kuthiwa ngelilanga esingayibona sesiyiphezulu kangakanani ngeke nje siguquke bese sifake imjiva kaShembe nathi sesithi singoShembe ngoba ngeke ngakhuluma ngendaba ejulile indaba kaHawana basekhona uHawana banamhlanje okwathi ukhothema iLanga wathi cha kulandele wena nawe usewuShembe abanye baze baphambanisa ukuthi khona lesigaba saShembe sathi usumphethi wembenge abang understand ulimi lwasezulwini basho bathi bona wasibacount wona kuphethe imbenge yolibola kwaShembe base behijack leto Shembe bagijima naye abanye bathi nabo sebengayiphatha bathi kanti kwakujule kakhulu ngelanga ngochaza ukuthi wayisho ukuthini uShembe wesithathu wesithathu uma ethi umphethi wembenge isiqu sesithathu sasisho ukuthini umphethi wembenge ngakho ke macingwane abantu bangafunda nje ngesineke incwadi ehlabahlosile ebhalwe nguSolwazi uprofessor wethu esimthandayo incitha buchophe la uJabulani Maphalala
incwadi ake esihloko esithi imisebenzi umprofeti uJG Shembe uyibhale ngo2018 sizwa lena le mangwaneni ezwelisha umqulu oqala bafunde nje abalela upage 143 kuya 155 ngiyabonga lencwadi nginike umfundisi ucele wanginika yaba yisipho kanti uzongipha impendulo engizodibana nazo kule mbuzo oqhamuka namhlanje abantu bangayofunda ke incwadi bangayofunda kodwa bese bezinika futhi ukuyofunda enye yamagazethi ngoba siyafisa ukuthi lenzondo ke siyikhothe njengoba njalo lokhu sisho macengwane bese cawuthi abantu sikhuluma imbudane uma ngingafundi iAGO 1181143 186A 11913 CNC ka 29 September 1913 ngihlanganisa neAGO 1/8/145 186A/1913 Attorney uthi Attorney General walapha eNatal I quote, I was interviewed yesterday by 2 clergymen of American Zulu Mission, which is the society named in the deed of grant of Charlottesville, also umvoti namhlanje, and Inanda Mission Reserves, who complained that a native named Shembe, who is under no control of supervision by European missionaries, is carrying on preaching on the reserves mentioned, and is having a bad influence among the native residing there. I should mention that this man is not a mission reserve resident. It is my wish and intention, if possible, to put a stop to this preaching. And with regard to the Inanda Mission Reserve, in which there are no freehold plots, I will appear that action could be taken under Section 6 of Act 1949 of Act 49 of 1903 to have Shembe ordered by supervisor to discontinue his religion work there, and if necessary to leave the reserve and not to return. I should glad to know, however, what action could be taken in the event Shembe failing to comply with the supervisor's order. This matter yahamba macingwana yahamba kuthiwa uShembe akami ukushumayela ngoba akashumayeli ngenkolo eqhamuka eEurope naseMelika njalo kuthiwa akame kodwa kwahamba kwathi ngomhla ka29 kuNhlaba 1913 umshishuso omkhulu waphendula ukhomishana omkhulu wezindaba zabantu ukuthi cha impela uShembe akame akushuthi akayeke ukushumayela waqhubeka uShembe khona kunjalo waboshwa kwaba nezinkinga eziningi noma imhlungu lento engishoyo kodwa ngishisa umbuzo walomlaleli nesimo sengisibona sesiza futhi namhlanje lapho uShembe egijinyiswa khona ezinkantolo kwenzeka izinto zonke ungazi ukuthi uShembe wenzeni ngabani ngoba abantu bakholwa ngokwemphefumulo ngokwemqondo nangemizimba yabo ngeke bakhethelwa inkantolo lapho kwabe sekuvuka khona ngoba babekhethiswa abantu ingapho sekuvuka khona isihlabelela uShembe sicule sithi Nkosi busisa lobu buNazaretha uchoboza izitha zabo singabuvukeli vuka wena Nkosi mabulelwe nguwe uzuhambe phambi kwabo singabuvukeli kodwa mhlambe angazi ngoba ikhona imibuzo eminye engifisa ukuyiveza dokotela ebuzwa abantu. Ngiyakubingelela BK siyabonga kakhulu ngohlelo lwakho luyasikhanyisela yabona mina BK ngingumKristu ene uShembe bengingakholelwa uwo futhi ngisakhula impela thina sikhule ngakithi vele nje mina ngingawu-understand uShembe ukuthi uyini kodwa njengamanje ngiyawu-understand futhi ngiyawubona ukuthi emthethweni ebekiwe uNkulunkulu wethu uShembe uyayigcina imithetho ebekwe uNkulunkulu engathi nathi-ke amaKristu singazama ukuyigcina njengalana nje BK la endabeni yokuthi usuku lwesikhombisa yiluphi mina sekungicacile usuku lwesikhombisa yilolo lwesabatha ngoba thina mangabe celebrate uGood Friday siye sithi ekseni ngesonto sisho sithi uvukile njengoba iBhayibheli lisho lithi uvuke ngosuku lokuqala lweviki so manje sisho kanjani ukuthi sithi Sunday iyisabatha cha isabatha bakwethu Saturday iSunday usuku lokuqala lweviki BK siyabonga kakhulu mfowethu umpumelo wamasikane enkandla endaweni yaseThuma ngilight Dobsonville Siphe Village ngokuhlala angibonge ecingwane macengwane sizoyiphetha ke kamnandi namhlanje basoyiphetha ngokuphendula lombuzo engicabanga ukuthi umbuzo lo ocashela abantu abaningi hayi usicashele lombuzo
ngiyawubonga umoya kaNkuluNkulu okwazile okwaze ukuba ungivezele lokhu ngoba nakimi becashile iminyaka ngeminyaka kodwa ngicela ukusho ukuthi ke uKristu wayezovuka ngosuku lesithathu. Okay. Sengishilo ukuthi iBhayibheli usuku libala ngobusuku. Ubusuku obuthathu. Ukushona kwelanga kuze kushone ilanga usuku uzolandela. Usuku ngokweBhayibheli. Yep. uKristu ke uma kuthiwa uJosepha waseAlmathiya wazocela isidumbu sika Kristu ngoba kwase kuzongena isabatha. Akusho lona lesihlanu. Akushiyo ukuthi kwakulesihlanu sekuzongena. Cha kuthiwa kwawusuku uzongena isabatha kanti akusolona usuku losihlanu lwesithupha. Amasabatha amabili uJesu uma ebethelwa wabethela amasabatha amabili elandelana. Kuneli sabatha lonyaka naleli sabatha leli lo suku lwesikhombisa. Yep. Lo lwesuku lesikhombisa lukhomparizali. Lolu nyaka nonyaka nesabatha emva kweminyaka esikhombisa kwase kuyindlela ababedumisa ngayo into abayibiza ngesabatha abaJuda. Ungilalela kahle. Ngakho uKristu wabethelwa ngolosine. Kusazobo lesihlanu. Kusho ukuthi uKristu wahlonipha usuku lwesabatha lokuqala okuyisabatha ekwawulosihlanu. Waphinde futhi wahlonipha isabatha lesibili lelu losuku lwesikhombisa okwakulisabatha. Wahlonipha omabili kanye. Kusho ukuthi wahlonipha isabatha elingusiko lwakwaBajuda. Wahlonipha isabatha okuwubuthetho kaNkuluNkulu. Ngoba sifuna sibhasawo eBhayibhelini khona amasiko abaJuda esingaphoqelekile ukuwagcina ebese kuba khona imithetho kaNkuluNkulu eseyiBhayibhelini esiphoqelele ukuyigcina. Ngoba uNkulunkulu nomthetho akanalo isiko. uNkulunkulu nomthetho akanalo isiko. Wakwathi uma ukhuluma ngelanto wathi alikho isiko. Ngathi alikho isiko elifaka umuntu ezulwini. Alikho futhi isiko elikhipha umuntu ezulwini. Ngoba izizwe nezizwe namasiko azo. Awayifaka ezulwini futhi awayikhipha ezulwini. Ngakho kuwena uma ulishiya isiko lakho wenzela abanye usicabanga ukuthi kuzokufaka ezulwini ukwenza isiko lomlungu noma isiko leIndian noma isiko leSulumane. Cha ngeke ukufake ezulwini lokho. Uyazenzela. uNkulunkulu uphethe umthetho kuphela. uNkulunkulu into yazakuJesu lokushiya isiko lakho wenzela abanye ngoba umthela ihlazo uNkulunkulu wakhanda uyileli bala uphila kanje usho uNkulunkulu wenza isona. Ngiyafisa ukhona umuntu eyibuza ukuthi udokotela wakho amasabatha amabili manje wazafacisha lamathathu kwakuyisabatha leli kwawukuthi uthi lali annual lalibakhona njalo ngonyaka. Yebo. Bese kuba yisabatha leli lensuku eziyisikhombisa kufike kube yisithupha bese kuba usuku ka7 uNkulunkulu aphumula ngalo. Lona sabatha ke lelo. Ilona lisemthethweni kaNkulunkulu. Bese ebhebheni zamatshe. Bese kuze kube khona leli lalithi ke uma kuphela iminyaka ewu7. Uma kuphela iminyaka esithupha ngonyaka wesikhombisa. Ngonyaka wesikhombisa. Ngiyazila nizila unyaka wonke. Unyaka wonke. Kwase kukwenza nje kwabantu. Seke labantu ke lawo. Ilena kathi uPauli ningalahla ngamasabatha. Usho lawo uPaul akasho isabatha okungusuku lesikhombisa ngoba lolo kaNkulunkulu lali ngadinga uPaul ukuthi angaguqula umthetho kaNkulunkulu yena uPauli ehawukele uNkulunkulu. Kade ehlasela amakhono. Wengeke uPaul ahawukele uNkulunkulu bese eguqula umthetho kaNkulunkulu. UNojesu engaguqulanga wathi uzogcwalisa. Likhona ivesi kwalisho iLanga wathi umthetho umile. Kukhona okubunayo wathi kuyabuna utshani wathi uyabuna imbali. Kodwa umthetho kaNkulunkulu ohlala kuze kube phakade. Uma inguna phakade. Njalo. Kodwa manje ngiyafisa ukubheka uma usayibeka njena kadokotela ithi ke uJesu akavukanga ngesabatha leli lokuqala othi kwakwelo unyaka kwakulosingakho kwakulesihlanu ngoba lo wacela isidumbu sakhe uthi akaphuthunyiswe athunwe kungazi isabatha kwakulosine ngoba lo muntu njalo usho ngokwesiko lapho bagcina leli sabatha leli. NoJesu futhi wagcina. UNoJesu wagcina leli siko labaJuda. Ngoba noJesu wazalela kiso lesizwe esilandela lawo masiko. Ngisho nokusoka wahamba wasokwa egcina isiko labaJuda. Yafuna ukuphinda le? Ngithi noJesu waza wasokwa wahamba wasokwa egcina isiko labaJuda. Akusho ukuthi uJesu akangena ezweni ngoba nakho usezisiko. LabaJuda. Usezwile wasikhuluma namanje sinaye la sisasebenza ngaye namhlanje uNkulunkulu uKristu kodwa wagcina isiko labaJuda lokusokwa. Kwase kuzongena ke leli sabatha ke leli ke uNkulunkulu okuyilona athi okuthiwa wasebenza insuku ezisithupha okuthiwa limi kuze kube phakade kuthiwa ukukhumbula nalo futhi wangavuka ngalo wasezovuka ngeke sisho ukuthi wavuka ekupheleni kwalo
ngesisho kodwa ukuthi inina eqaleni kweviki ngoba uMaria Magdalena nodadewabo abafika uJesu esevukile akusho ukuthi uvuka manje kwathi uvukile. Hey uyazi ushaya into ke lapha kuvela ngokaMagadalena esefike ethuneni engamfici kodwa akwazi ukuthi waphuma nini. uKristu wavuka ekupheleni kweSabatha akavukanga uKristu ngosuku lokuqala leviki. Wavuka ekupheleni kweSabatha akavukanga ngosuku lokuqala leviki. Ngakho ngisho ngathi uthatha isonto uthi ukhonza ngalo uJesu akavukanga ngalo. Kodwa bafika esevukile uJesu esevukile already ngoba la seyiphelile insuku engaki ey'ntathu wayezovuka ngosuku lesithathu wayengeke uJesu avuke ngesonto sokuyisuku lesine. Usuchaza ithi usuku ubusuku. Hayibo sengiqedile Mara dokotela kodwa ke asiyiphethe kanje dokotela khona ngifuna ukumfaka noma singesamdlalo othi ngoba sake samdlala emasonto amaphoyisa amathathu mengaphosisi noma amana adlule ngoba angisazi maningi lamasonto kodwa wekhala ngokuthi into ebidida ile ukuthi uJesu wasuke wathi kunomuntu ambhabhadisa ngosuku leSabatha wathi thabatha uhlaka lakho uhambe kwase ngathi manje uma uJesu esho njalo ufana nomuntu ophilise ngeSabatha futhi iSabatha alisabalekile. Cha uKristu eyichaza lento umlalela kazi usho ukuthi akathatha ngahle uthi mambhabhadisa wasethi akasukuma sebenze usho njalo mangemlalela. Oh yeah akasukuma sebenze akasho wathi thabatha uhlaka lakho uhambe hayi uthamba usebenza. Usethi uKristu kuvumelekile ukwenza okuhle ngeSabatha. Uzuthi hayi ukuthi uyalibulala. Hayi uzuthi imbongolo yakho uma iphosikile ungenze njani. Ngeke uyeke ifu uzoyikhipha ngoba kubalekile ukwenza okuhle ngeSabatha. Ingakho ekupheleni kwenkonzo yeSabatha kwaShembe kuze inkumbi zabantu kuvuswa ishosha kusindiswa abantu. Kusuke kuyilona iSabatha kusuke kwenziwa okuhle. Empeleni ngeke ngachaza ukudlula ukuthi impikiswana ayingekhona ukuthi iSabatha ligcinwa nini. Kasekuthenini ligcinwa kanjani. Kodwa uKristu wathi kubalekile ukwenza okuhle ngeSabatha. Wagcwalisa umthetho wayefice ukhona. kaNkulunkulu hayi amasiko abaJuda. Hayi dokotela ujulile futhi uhlezi ujulile kodwa ke ngenxa yesikhathi dokotela vuma siguqise la. Hayi macingwana siguqise ngokuthi ngiquote enye incwadi ebhalwe yona lokhulumayo 100 ways to win the struggles of life. Noma ngizokhotha ngolimi lokwethekelwa. U47 uthi if we had truly know that we are all connected to the universe and it is an energetic connection, we would reach a rational thinking that nothing shall make us to fear the accomplishment of God's purpose on planet Earth. But lot of religious beliefs made us to be the playground of doomed prophecies, keeping people under the yoke of foreign tendencies in the church. Close quote. Macingwane ngempela sesivala ibhalwe wole mhlalo umuntu lapha empangene ongitshela nge100 ways kaqala kwathi ziba nje umthushu ukuthini manje lokuthi ibhalwe wole le ibhalwe mina sibhale incwadi eziningi esengipublishile cishe zingadlula ngisheshe umini le ncwadi. Cha bacingwana ngifisela amaAfrika nabalandeli abaqotho balengosi izibusiso zikaMdali kulokhisimuzi nonyaka ozayo omusha wa2021. Abanye abalandeli balengosi ngingabala kubo amakhosi ebandla lakithi lamaNazarethe uNkulunkulu abakhona ebandleni abafundisi abavangeli abashumela abakhokheli nabahlambululi. Ngingashiya kanjani abantu abahlale njalo bengqugquzela kule ngosi abayilalelayo abafana noVusi Musi Jabulani Nkwanyana simbiza unkomo nebala kweza kubelinda umfoka Gcwensa laphana kwisombululo sembenge nodadewethu Bisho nomfoka Simelano Sithembiso nosihlalo wembenge yomsamo uMaqhama Dube umfoka Sikhindi. Ngibonge nomndeni wami osangisupportile kuze kube manje umama wekhaya uDuduzile nomfana wami omdala oAmahle nondodakazi wami omdala udokotela uNomfundo olapha kwesinye seyibhedlela ezikhulu eGoli. Yabonga isupport abanginika yona. Hayi dokotela sihlabelelo sesikhombisa sethethiwe icala uverse 1 silithethiwe icala emhlabeni wonke phumlani nithokoze nina abantu bakhe. Themba nithokozile ngale ngosi. Nakonyaka ozayo siyabuya.